Awunomusa. Ubuyaphi sisi? Awuyabo mhlobo wami Rose. Right mnganami. Buya la emall yazi. Buya la emall maningani. Wena nje hlezi nje mangithola nje. Uphethe naleso sikhwama sakho. Kaze uhlala uphethe kuleso sikhwama sakho simnyama yazi. Sho, uyazi mani mangiphethe lesikhwama samamiliyoni lesi mose uyazi. Isivunyela ekusipesini ukuthi ngifuna umuntu omangibishwa ibirthday yakhe next week yazi. Manje ngiyabhayiziseka yazi. Manje mngani uphuza ndapho. Ha, Rose, awusangizwisi ngathi sekumele ngize ngiphuze. Sho? Ungandibeli ungibuze ukuthi ngiphuzani. Ubamba la uzokuthi ngiphuzani. Awulethe. Ngiyaceda phela yakhontshela yebo. Igori ngiphela le. Wena zona ngasuthanda nje uthanda lo tshalo obushisayo obuqinile ne. Hayi kahle wena. Hayibo. Ngiyibhadla lapho. Hayi noma usasifundele nokusekelezeni izinto. Hayibo. Sho. Hayi sengilindela ama-G12 aqede phela ngento ndinayo imali November. Hawu yo bayenza ama-pens down. Uzobe nami ngitholakele yazini. Yo hayi sheke. Unomusa awufuna ukukhula ne. Uyapi manje kuma-pens down wabantwana manje? Hayi kahle wena yo she manje unedrama. Uyapi? Wena umdala kangaka ende ngiyazi uzofuna ukubamba ibhanje abantwaneni. Awuyekela abantwana. It's been 3 years, wena 3 years this year. Isikole uqedile kahle. Uyekela noma uqedile noma hayi wena indaba angikaze ngiyazi isitho sakho ukuthi ufikele ka-G12 ngiyangisolisa mngani. Wena hayi wena ungazongiphaphela ngiqedile isikole. Eyazi wena like uRose yathanda ukukhuluma wami. Ngaze sangikhuluma wami. Shit. Hamba girl, ngiyabona ubuso bakhe sebeyasinda. Uyiqalile besendaba. Hayi bye shebo. Azinthi ngishiye manje lapho. Nale gold isinyana yakho nakhona nje uphapha kanje ulinde nje i-350 ukuthi ingene futhi uyithenge. Uyaphapha yazi. Ngithole vele ngishayela nale bhodlela lami gold. Ngiyazi wena uma ufika le kwakho uyophuza amanzi. Yeah, hayi.